sixoxisane nosihlalo woSuthu uSandile Zungu. Ube umnumzane igama lakhe lingacotsi phansi kubalandeli boSuthu neqembu leloSuthu luphelele. Ukugcina kwethu kumbona besidlala neLamontville Golden Arrows abafana besithende ePrincess Magogo Stadium, I think kwakuJanuwari. Wayijabule kodwa uMonti hayi impilo isimo sempilo sakhe asekho sihle ngendlela athanda ngayo. Kodwa sakwazi sikhulume kusishaqisile ke mase besitshela ibomndeni ukuthi hayi usengene esibhedlela. Besazi ukuthi isimo sakhe sibuthakathaka. Kodwa uzothola ukuthi umndeni uthe masusazi ukuthi usedlulile. Wathi ba relieved. Bakhululekile ngokuthi usephumule inhlungwini. Nathi ke siwuSuthu lumabhesha Nkone sithi siyathokoza ukuthi usephumule lezi inhlungu ade zizwa. Kodwa sohlala semkhumbula ubaba uBhakha ngamagalelo akhe eseqenjini lamaZulu. Kwaku 1992 thina siwuSuthu sigcina ukuphukula inkomishi njengeyingqwele. Sashaya iKaizer Chiefs kwi-Coca Cup. Ubani wayehlele ebhentshini njengomqeqeshi kwakuClive Barker, the dog. Ilawo magalelo akhe esicabanga ukuthi amnikeza igunya lokuthi ayoqeqesha iBafana Bafana. Nakhona futhi wafika wenza imanga ngo-1996 esulela i-Africa Cup of Nations.